أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ngempela mina ngingu-Allah onelungelo lokukhonzwa, umdali wezinto zonke, umdala wezinsuku, umenzi wezinto zonke. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwami. Ngakho-ke khonza mina ngedwa bese uyakhuleka ukuze uhlale ungikhumbula. Amazwi layo engiwathatha kwiQuran engcwele akhuluma ngobunye bukaNkulunkulu njengoba ngichaza ngithi mina ngimile ebunyeni bukaNkulunkulu. Incwadi elandelayo ekhuluma ngobunye bukaNkulunkulu incwadi kaExodus 20 ngiqale kuverse 3. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. Incwadi elandelayo incwadi yabaLevi 26. Incwadi elandelayo incwadi yabaLevi 26. Uma nihamba ngezimiso zami, ngiqale kuverse 3. Nigcine imiyalo yami, niyenze, ngiyakuninika imvula ngesikhathi sayo, izwe lithele ukudla kwalo, imithi yasendle ithele izithelo zayo. Ukubhula kwenu kuyakufinyelela ekuvunweni kwemivini, ukuvuna kwemivini kuyakufinyelela esikhathini sokulima. Niyakudla isinkwa senu nisuthe, nihlale ezweni lakini nilondekile. Ngiyakunika ukuthula ezweni, nilale phansi ningesatshiswa muntu. Ngiyakuqothula izilwane ezimbi ezweni, nenkemba ayikudabula ezweni lakini. Niyakuxosha izitha zenu ziwe phambi kwenu ngenkemba. Abayisihlanu kini bayakuxosha abayikhulu, nabayikhulu kini bayakuxosha izinkulungwane eziyishumi. Izitha zenu ziwe phambi kwenu ngenkemba. Ngiyakuninaka nginenze ukuba nizale nande, ngimise isivumelwano sami nani. Incwadi elandelayo incwadi kaDeuteronomy 10 ivesi ngiqala kuverse 12. Manje-ke uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesabe uJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ngezindlela zakhe zonke, umthande, umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho, ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolu suku ukuba kube kuhle kuwe. Bheka izulu nezulu lamazulu lingelikaJehova uNkulunkulu wakho, nomhlaba nakho konke okukuwo. Nokho uJehova wanamathela koyihlo wabathanda, wakhetha inzalo yabo emva kwabo, yebo nina ngaphezu kwabantu bonke njenganamuhla. Ngisakhuluma ngani ngezincwadi nje ezikhuluma ngani ngobunye bukaNkulunkulu. Onezindlebe zokuzwa uzozwa, onamehlo okubona uzobona. Wena obonile wavuleka amehlo, John 8 verse 32, niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Wena ozwele liqiniso leli alangakukhulula. Khala zome mntakama. Ubuze kumdali wakho ukuthi yini le wena enkulu kangaka oyiyenzile eyenza ukuthi umdali angakudonsi akwamukele akudonsele eqinisweni. Nkosi yomusa inibusise, isipha amandla, isivule ingqondo, isivule amehlo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.